Sibonakala sehla isibalo samacala okubulala uma kuqhathaniswa neminye iminyaka. Sesilahlekelwe imphefumulo yabantu abangaphezulu kwa 4,000. Lokho kusho ukuthi abantu abaningi basahlukumezekile lapha ngaphandle. Yize inani lehlile masiqhathanisa nelango 2023 kodwa kusekuningi ningakhulu linani. Umkhwanazi uthi usemkhulu umsebenzi wokuvikela umphakathi osahlalele amaphoyisa. Makufike bengezu 1000 ezo 105 kodwa kube kufa abantu aba 4200. Lokho kusho ukuthi igebengu sincane ezishonayo. Baningi abantu abafayo abangenamacala ababulawa igebengu. So kumele ke kuvikelele labo bantu nokuthi kubhekelene indaba yegebengu kakhulukazi. Kunokukhathazeka ngokuphangwa kwempahla kumaloli ikakhulukazi uma namaphoyisa eyingxenye yalobo bugebengu. Ingakho ke nje sibuye siphenya nala ngaphakathi kuthini ikakhulukazi lamaphoyisa asebenza emgaqweni lawa abhekelele nomgaqo ngoba yiwo kakhulukazi abanokusolakala abanesandla esingekho right intweni njengana lezo. Umkhwanazi uthi basakhathazekile nangamacala okudlwengula nakuba ebonakala ehla kanti ke kuseyiphela endlebeni ukwanda kwezigameko zokuphangwa kwezimoto ezithwala imali.